Wala bafethu, shaphu kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawukuthi usanda kusijoyina ku channel, please like i-video, usubscribe ku channel, uchiphize notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, kule video yamanje, le video le inabanikazi bayo. So ngicabanga ukuthi ke ngoba nawe usungenile wayibuka, ngicabanga ukuthi uyayidinga i-video efana nale. Ngiyazi ukuthi mhlambe bakhona abantu abazongena kwe-video bayibuke. Mhlambe mina indlela engizochaza ngayo kule video le kube ukuthi umuntu obukayo mhlambe yena wazi ngendlela elula compared to kule ndlela mina engizobe ngikhombisa ngayo abantu kule video. Mina le eyami engenza ngayo ilula kumina. Mhlambe umuntu ongazi izofika nakuyena mhlambe ibe lula. Umuntu ozobeqala ngicabanga ukuthi akuzukuba lula ngalo ndlela, kodwa ngiyathembisa ukuthi kuyinto nje engekho nzima elula. Bafethu, Orlando Pirates ikhiphe ijezi elisha ezolisebenzisa kule season ezayo, season ka-2026-27. Ijezi ke alikakadayisi, lizophuma ngomhla ka-30 July, mhla ka-30 July. But ku Facebook nje kuma social media siyababona abantu begqoke ijezi le Orlando Pirates. Akusona izithombe zangempela, but abantu bayigqokise nge-AI. Ngiyazi ukuthi baningi abantu abayebebone abantu sebegqokile izikipa. Mhlambe umuntu ayibuze ukuthi ngabe lo muntu usigqoke kanjani le skipa lesi ngoba ijezi alikaphumi. Basuke beyigqoke nge-AI leyo kit le abasuke beyigqokile. So kule video le ngizokukhombisa step by step ukuthi uyigqokisa kanjani ijezi lenye iclub nge-AI. Mawukuthi mhlambe amandla okuthenga lelo jezi awunawo, uyakwazi ukuthi uyigqokise nge-AI. So mawukuthi mhlambe uyafisa ukuthi nawe uposte ku Facebook ugqoke ijezi le Kaizer Chiefs okanye le Orlando Pirates okanye le Bafana Mamelodi Sundowns, njengamanje ngizokukhombisa step by step ukuthi uyigqokisa kanjani ijezi nge-AI. Noma ngaselona ke ijezi mafuna nje ukuyigqokisa noma yini, ngizokuchazela indlela elula okuyiyona ke oyisebenzisayo ukuze ufeze leso sifiso sakho. Right, ngisebenzisa i-app eyodwa mina, i-app eyodwa engiyisebenzisayo noma ingeze ukusebenza yodwa, but ngasesayidini lama-app ngisebenzisa i-app eyodwa le, igama le-app iPicArt. So let's go, ake siye efonini manje. Ngizokwenza i-video screen record ngikukhombisa nje step by step ukuthi uyigqokisa kanjani impahla thizeni nge-AI. So njengoba ngibhalile ke esithombeni before ungena kwe-video, mina ngibhale uzigqokisa kanjani ijezi le Orlando Pirates nge-AI. So bafethu, make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe ku channel. Le video le ngifuna ukuthi ifike ku 100,000 views, 100k views. So fika kanjani lapho? Like i-video, subscribe, copy i-link ye-video uyoyifaka as status ku-WhatsApp wakho. Ufake noma kuphi nje, ungayifaka noma ku-Facebook noma ikuphi, just ukuthi video ibukwa abantu abaningi, ngingakwazi ukuthi ngifike ku 100k views. So bafethu, let's go, asiye efonini, screen record ngikhombisa. Alright ke bafethu, njengamanje ifoni yami le ngiyarecorda engizobe ngikwenza efonini. Wena ibuke le video kusukela la ize iyophela ukuze ungalahleki, kodwa engikuthembisa khona ukuthi kulula ukuyigqokisa ijezi le Orlando Pirates nge-AI. Njengoba bengishilo ukuthi i-app engiyisebenzisayo iyodwa, iPicArt. Nansi yalapha, ngizongena kuyona, ngizongena kwi-app yami iPicArt, ngibuyele emuva, then bese ngithi edit a photo. Ngingangeni ke ku-edit a photo, ngizochuza kulapha kuma trending background. Ngisazokwenza i-sketch kahle asikakafiki ku-AI. Ngisazokwenza i-sketch ukuze ngenze u-AI kube lula nakuwona ukuthi ungicreate-ele lesithombe lesi engisifunayo. Siphi isithombe? Ukuyigqokisa ijezi le Orlando Pirates. Choose noma yiphi background la, ngizochuza nayi le phakathi nendawo. Anguboni lo akhala, noma ngizothi green grey or blue grey. Okay, right, sibuyele emuva. Sengichuzile ngithi ngizongena lapha ku-tools la, ngiyocropha bese ngichuza usize engiwufunayo, i-ratio. So i-ratio engiyisebenzisayo u-3:2. Ngingena la ku-3:2, then uyabona ukuthi iyakropheka ibe low size lo engiwufunayo, bese ngishaya u-tick lo phezulu ukuthi ngiya-accept. Then ke manje
Then-ke manje sesithuza isithombe, uzoswipe la ufune u-add photo, ingene ku-add photo, ngiyothuza iy'thombe lezi engiyidingayo, of which isithombe sejezi nesithombe somuntu engifuna kumgqokisa ijezi. So iy'thombe engizoyisebenzisa la, isithombe secukama Elisha nesithombe sika-Relebohile Mofokeng egqoke ijezi le-Orlando Pirates. Ngiselethe nje zombili, Mofokeng noMthandeni uCukama Elisha. Then ngizoya kweSkamfukeng ngifike ngiklikhe kusona. Ngifuna ukucropha mina ngize ngiyofika emqaleni because ngifuna ijezi kuphela. Then bese ngisinweba na umcibisholo lo ola ngisinweba mhlambe ngisilethe la. Then bese ngiphinda ngigcwalisa kahle ngesikamthandeni. Then ukuze ngenze kube lula ke ku-AI ngizongena, okay, ngingajampi, ngizo-add i-text, umbhalo, ngithi new, ngabe ngithi new jersey, but-ke ngenzela ukuthi kube lula for AI, bese ngilinciphisa igama ngomcibisholo ngiyolibeka la. Then bese ngishaya u-tick lo phezulu, kahle kahle singiyasave isithombe, ngishaya ushelo ya ngenxa yama-ads-ke bafethu azosibambezela, kodwa-ke akuzokuthatha isikhathi esiningi. Bese ngishaya-ke okay, ngishaye, ngicabanga ukuthi abantu abaningi bawajwayela ama-ads. Then bese ngithi done, sengisisevile isithombe sami. Right, sesiyaphuma-ke manje, i-app esiyisebenzisile iyodwa. Siyaphi-ke manje, sesiya kwi-AI. I-AI manje usuyayithola ku-Chrome, usuyayithola naku-Google. Ngizoya ku-Google mina. Then ku-Google masungenile kuno-AI mode lapha, nawo ya, uklikhe kona. Then bese kubhaliwe lapha ask anything, uyakwazi-ke ukuthi ubuze noma yini u-AI osuke ufuna ukuyazi bese uyaphendula. Kodwa-ke lapho ugadi unokubhayizisana sometimes. So ungathi mawusearcha kwi-AI noma ngabe yiphi uyitshela ukuthi i-information ozoyithola i-accurate. Kodwa-ke uyasiza ekuthenini uthole ulwazi, but uqaphele uyabhayizisana. Kodwa-ke thina inhloso yethu ukuzo-editha isithombe, sizogqokisa uMthandeni ijezi leBafana Bafana. So klikha ku-plus, siyo-edda in isithombe, ngingene ku-galleries. Then nasi-ke isithombe sami sengisi-edithile ngale kwi-PicArt, ngisiselecte. Then bese kuthiwa ask anything, sengiyabhala-ke ukuthi isithombe sami ngifuna sibe njani. Mina ngifuna ukumgqokisa ijezi le-Orlando Pirates. Okay, wear him new, unew lo engubhale lapha, new t-shirts. Bese ngithi because uMthandeni uphethe i-flag le-South Africa, ngizothi change flag, okay, change SA flag to Orlando Pirates flag, as well as hat, because ugqoke isigqoko esihambisana ne-South Africa, but mina ngifuna yonke into yakhe i-represente i-Orlando Pirates, and as well as hat to be black, yabo. Then senga-edda noma yini engifuna yenzeke esithombeni, sengingasho ngithi put Orlando Pirates logo, noma ngithi put big Orlando Pirates big logo as background. Then engizoku-edda futhi u-AI unakho ukuthi mawufuna u-edisele isithombe kube ukuthi i-facial yomuntu uzoyishintsha, thole ukuthi uMthandeni akasabonakali ngendlela thina esimazi ngayo. So senga-edda lapha i-prompt, kuthiwa i-prompt lento engiyenza la, i-prompt ya, senga-edda ngithi don't change how the person look, baphethe isingisi-ke, kodwa-ke how the person look, yabo. Senga-edda ngithi his facial, ubuyena, yabo. Then bese ngishaya-ke i-arrow lebheke phezulu eshoyo ukuthi ngiyasenda manje, ngiyasenda. Then bese siyilinda-ke njengamanje isiya-editha isithombe, generating image with Nano Banana 2. Ngicabanga ukuthi ku-Google njengamanje i-app noma i-site ye-AI oyisebenzisayo i-site ekuthiwa i-Nano Banana 2. So automatically u-editha ngayo. So angithi niyabona-ke manje njengamanje uMthandeni usegqoke ijezi le-Orlando Pirates nesigqoko esimnyama njengoba bengichazile, waphatha ilentuzana iflag ye-Orlando Pirates, kwaba nelogo ye-Orlando Pirates ngemva kwakhe. Siyambona futhi ukuthi akashintshile ubuyena, u-AI awumshintshanga indlela abukeka ngayo. Ngoba ngishilo ngathi ngingamshintshi indlela abukeka ngayo. Kuyenzeka ukuthi noma ngabe ubatshelanga ukuthi bengayishintshi indlela abukeka ngayo, kodwa kube ukuthi automatically isithombe futhi sizobuya kusawuyena lo muntu lo uMthandeni. Kodwa-ke iphutha engilibonayo la, baphinde babuyisa sona isithombe sejezi ngala. Sengasho-ke futhi ngibacele ngithi remove
New Jersey. Sibone ukuthi uzolisusa yini. Sibone uzolisusa yini. Lento ngithatha isikhathi esincane ukuthi igenerate lesithombe leso osifunayo. Sibone selisusile yini. Okay, uvela wa remove igama phela new phela. Remove Jersey completely. Remove New Jersey completely. Sibone ukuthi uzolisusa yini. Ongenzeka uvela ususe kwa Jersey leli esenigqokisa umthandeni. Bathi-ke ubungacropha-ke sona lesa sithombe lesa abakugeneratele sona esine Jersey. Usungasikropha-ke usi-edit. Yabona-ke imikhuba ye-AI usuvele wasishintsha ilentuzana. Usuvele waphuca nomthandeni iJersey, but usengabuyela kulesa sithombe lesa esasekuqaleni. Usidownload. Okay, usidownload. Downloading now, downloading lapha phezulu. Yeah, so isithombe njengamanje sesinaso. Usungahamba uyosibheka kuma galleries. Nasi isithombe. Okay, akusona lesi nasi isithombe. Usungasi-editha ke usicrop ukususa le part lo ongayifuni bese uyasave kanje. So bafethu kulula kanjalo ke ukuyigqokisa iJersey. Noma ngabe yiphi impahla ufuna ukuyigqokisa yona kulula kanjena ke ukuyigqokisa ngo-AI. Nakuba ivideo yami ithatha isikhathi eside, but if umuntu ohlakaniphile uzobona ukuthi le nto ithatha isikhathi esincane. Into engenza ukuthi ngingasheshi ukuthi ngifuna umuntu ofisayo ukuthi akwazi ukuthi ayigqokise ngo-AI, akwazi ukuthi abone kalula if ngichaza slowly. Ake bafethu ngithemba ukuthi ivideo ibe usizo kubantu abaningi. Ma uthi ivideo ibe usizo kuwena, make sure ukuthi uyayilike ivideo sifike ku-100k views. Like ivideo, ukhophe ilink uyoyiposta ku WhatsApp status wakho. Bafethu asiphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo. Okwamanje ngivumela ngithi nje bye bye.